Hayi bo bethu. Hawu, hayi bo. Hayi bo fethu. Ndoda, ima ima ima. Uyaphi fethu? Yazi ngithi ngizobheka wena phela la. Hawu fethu ngiyahamba nginendlela ngisozama ukwamasentana. Ima-ke, uphetheni? Hayi izinto engahlangani fethu. Nawe futhi angilesike uma unemali. Anginayo mfethu imali. Uyaphi vele sihambisane mfethu? Awasambe yabo futhi nawe uyazi nje fethu ukuthi ngifuna nje fethu ngizoyiphathela imali fethu. Nali customer. Hawu malumthimene. Hamba wethu. Kamba kahle. Hayi ku-right ntwana. Ngizwile kuthiwa kade uholile izolo ngiyadayisa la malume. Ngubani nothenze ethi ngiholile ntwana. Eh uphethe into ezikhala kahle. Ama-tea nje konke nosawoti malume. Ku-right mfana nebhoto elihle kanjena mfana. Unesivalo nje quality, quality. Ah bafana liphethe into ezikhala kahle man. Kathi kahle kahle ngezikabani ngikhuluma nobani kahle kahle. Hayi malume akubalulekile lokho uyathenga ngethi malume. Okay malini manje? 30 malume. Tete hayi yehla. Yehla mntwana. Ah okay 20 ke. 20. Lokhu ubuzothatha u20 wakho lapha endlini. Ngizothatha malume 20 wami ntambama. Zwana wena uma umuntu ekhuluma Hayi nami. uncle mina Eh ntwana. Hayi, hayi mfana. Yethu vithu. Ngijabula majitha kambani. Sure. La kubambayo iphoyisa uhlatshwayo. Awuyazi nawe bafo. Inyamazana basoze bayifice khululeka. Kunye babengiphethe mina bafo, uyazi nawe. Manje mfethu ithini-ke indaba yaluhlatshwa wakhona le kubuza ngami? Hlatshwayo. Uhlatshwayo. Bhekile njalo wena. Asambe baba. Ubhekile. Yes, si. Singasho mfethu. Hey, khamba kanjani? Hamba kahle. Ulwazi awazi umbone. Hayi ngikwazi umbona. Shosho awazi umbone mfethu. Abo bafo ngithole ukuthi uyamazi ulwazi soxabana uzofela amacala. Smith. Ngingambuza kumlungu. Kumlungu. Yeah. Lento ishoyo mfethu ikhona. Yeah. Alright mfethu, buka ngempela uzofela amacala alwazi mobile nje mfethu. Awazi ibona inkomo yami enokumnyama nokumhlophe. Ngihlangana naphi ney'nkomo mina mfethu? Awu kahle angikaze ngiyibone. Alright. Hayi lekha ngifonela futhi mina ngizokubloga manje. Uyazi na ukuthi angikaze ngikutshontshele wena uyadabukisela nje wena. Uthenga wena nakadunusa nje unjalo futhi. Anginaso nje isikhathi sokutshontshela wena. Aha. Awuyona nje wena le juice engiyiphuzayo. Nakho futhi ngena ikole. Uzithola la ntwana. Jwayela. Lwazi isifonelo. Ngeke ke phela ungithethise efonini yami. Ngeke nje ukuthi ngingakwavumela wena efonini yami. Khuluma usheshe, nginey'nkinga ey'ningi kabi mina. Hayi, nango omunye. Khona khona khona. Uma ngikufonele, ngikufonele. Wena lwazi indaba ngijwayele kabona. Hayi wena ngenzeni? Angijwayele kabi yezwa. Yezwa. Sithatha isibindi sokushaya sibahle wena. Ungeke usangibingela ngisho ungibingela. Sithatha ukubingelela kunuka. Sithatha isibindi sokushaya sibahle. Uzungishayile nje. Eh? Ngangijwayele kabi yezwa. Eh? Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi ne? Eh? Batshele nabanye mfana wami ukuthi uSibahla akashawe yezwa. Ungazoyixhaphazela kusisi wami yezwa. Ngiyakuzwa. Usibahla akayona ibhola lento yokushaya nezwa. Ngijwayela kabi. No, ngiqethu lona. Ngiqala nje uyibona. Indaba. Hawu ngiyatayisa nje wena uthengelani pho wena? Ngithengelani Jwayela kabi Ngikukhuzile wena izolo. Ufunani la wena? Eh, umthetho wakhe kushuthi. Hayi yabona nomfana. Ngathi awuzwa la izolo ngihlangene nawe lapha. Bangishaya phoyisa kuzabona phoyisa. Hayi bo, hayi bo, hayi bo, ushayelani? Sazokubamba. Hayi beka phansi beka phansi. Manje awusho-ke bafo. Wagcina wenzakaleni nalento yakho nalo mfana lephoyisa lakho leli uhlatshwayo. Hey mfethu ungangiboni ngohlatshwayo. Ngama usuku lonke lapha waze washaya ebusuku ngimile lapha engibuza ngawo. Usuku lonke. Ya. La mantombazane nje lawo kuthiwa phapha. Hayi, manje wenziwa yini ukuthi ube nje ebusweni? Hey mfethu uSimiso mfethu ungihedile mfethu. Ubani? USimiso. Yena USimiso yedwa lo mfethu. Engimaziyo noma usho omunye uSimiso bafo. Lo maziyo mfethu. Hayibo bafo. Hayibo bafo. Nganga Ungithatha kancane ke lo. Ngakho ngifuna ukuthi ungisize. Vele nayizolo behleba ngayo lapha kumina. Hey bafo. Yabo loyo. Angithatha kancane. Samele sekuyena loyo. Avele ngizokusiza mina bafo. Vele safuna nami ungisize lapha yabo. Eh oh ya. Hayi ngcono kusamele sombheka loyo. Ya kumele simbheke first namhlanje futhi. Loyo ujwayela abantu kabi loyo. Yazi. Umjika umoya mfethu. Mfethu. Hey mina manje Jovic ngicanga ukuhamba manje. Awungikhiphe nje mfethu la. Ungiqala ungibambela lapha esikibha yabo. Linda. Hhayi-ke sesinganyakaza ndoda sengiqedile nami ngibona. Mina shawa nje. Hhayi kumele kutholakale namhlanje. Uyena uJovicho lo. Yeah. Asihambeni siyongena la. Sibheke zonke le dakamizwa kuthiwa uyifihlela endlini. Yabo. Wangitshela phela lo mfana umalahle lo ngangimbambile lapha yawo eBersamen City. Ya. Kuyacaca ukuthi akavalela sihambeni siyongena siyibheke le nto. Singaze siye kude. Ay akho umuntu la. Hayi. mani, ungalokhu ubuzana nami la. Umsebenzi wakho okhokhelwe wona. Wama nje hlatshwayo. Uthole lento le. Ngiyamthule mina uthi umsebenzi wakho ukhokhelwe wona. Kumele siyenze hlatshwayo. Kuzomele sihlale la sithule simlinde ukuthi afike, ngisho ngathi ufika ebusuku ngo-11 anginendaba. Usifica. Uzosifica. Eish, Yabo, usifica la. Hey, woza. Ndoda, you are under arrest. You have a right to remain silent. Everything you gonna say here will be used against you in court. Hey, shut up, Shut up. Sukuma. Sukuma silent. Let's open kabamba. Under arrest. Ndoda. Hey baba. Uthatha kuphi la wena ndoda? Akho edolobhini la, yezwa? Hey bo. Ngiphi la? Uzuyabuza ukuthi ukuphi? Ubona ukuthi ukuphi la ndoda? Uzuyabuza ukuthi ukuphi la? Yabona ukuthi ukuphi la? Hey bo. Ndoda, ngikunikezile ogwayi la. Ngaqaqa ozankosi la. Kade mfana wami, yini indaba yakho? Yazi nje kuzela nomuntu engaze kuncenga nokuncenga ndoda. Yezwa? Asumama nobuye naye. Tshela lo muntu wakho ngiphathele amanzi, kudala nginxanyiwe, sihambile nesikhathi. Ya, Tsovicho, da Tsovicho list. Awusho ke mfana wami. Namanje ngoyimisele ngokukhuluma iqiniso. Ulibhodla ulisho lokho ukuthi uba lo mdayisele izidakamizwa. Ngilifuna lonke iqiniso. Eh baba, hey. Uba lo mdayiselayo? Kafana ukukhuluma kwakho nami ngathi kufanele nokudlala. Hayi baba. Yabo ngakozokhuluma mina ingakofiki la iloya yami. Nawe uyadlala. Cabanga siyadlala la. Ucabanga se se crash sizama ne crash sisinisa amahleza. Lalela la mkhulu. Akunaloya yakho la. Yazibona lezi ndonga lezi. Uzohlala la kubikini mfana wami uzibuke 24/7. Kuzobekeni la mfana wami. Oh ngisathi kuzobekeni. Uzoye wesivile. Cabanga uyocosha insipho. Uyodlala abanye abafana. Tirit tirit tirit. Akati ungitshelile nohlatshwa ukuthi uthe udinga amanzi. Abantu abakuhlaza njengaba badeserve amanzi. Badeserve ukubolela le ejele ngokudestroy future yey'ngane ey'ncane. Uyadelela wena mfana. Kodwa ungawari. Ikhona-ke indlela engizokwenza ngayo ukuthi ukhulume. Awufuni ukubhodla iqiniso. Ngikuthembe kangako ngihlambalazi. Ubani omdayiselayo ngoba ngiyazi ukuthi khona umuntu omdayiselayo. Ungakwazi ukukhuluma ungakofiki iloya yami. Njengoba Eh? Awe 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 awe. Uzothola iqiniso. Angizokhuluma baba. Ngizokhuluma. Ngenza isilimo. Anginalo usuku lonke. Angizokhuluma baba. Mfana wami, uzongitshela lonke iqiniso njengoba linjalo. Ubani lo muntu lo wenza yonke lento okunikeza izidakamizwa ukuthi uzodayisela izingane zethu la elokishini? Ubani loyo? Ukhumbule ukuthi ngifuna iqiniso kuphela. Hayi bafo, ngizokutshela iqiniso. Ayozwa bafo, ngizokutshela iqiniso. Uba ubafo wakho, ubafo ngubafo wakho yini? Nxese umuntu omthetho. Sithembe ukuthi uma ngikutshena le nto le ngeke umtshene lo muntu lo. Ube nesiqiniseko sokuthi ngeke umtshene lo muntu lo. Ah kanti ungangethemba mfana wami, angikhahlelwanga ihashe esifubeni. Hayi mina manje ngikhona kube ngingakuthembi nje egazini lami nje kube khona lento ethi angikuthembi. Hayi kanti khululeka ungadedela igazi ungithembe. Ungithembe njengomdali. Ukhumbule ukuthi nami njengomdali ngisiza umuntu oyisizayo. Uwena umuntu ozoyisiza ukuthi uphume kule ngxoxo oyifake kuyona. So othi ngi-one le nto le bese uyangitshela iqiniso. Awuzweke. Uthi kwaqala kanjani-ke kwenzakalani? Bafo. Lento kuqala kwayo yabo ngafika ngahlangana nomjitha la. Manje lo mjitha lo ukutshena kwami igama bafo nje angingakuthembi. Eh nami ngisenkingeni kuyimanje ngiyafisa ukuphuma kuyona le nkinga kodwa ngiphandela umndeni wami. Hey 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 hey. Ziningi kabi indlela zokuphanda wena ukuphantela umndeni ukuthi uloku uthengisele ingane idakamizwa la. Ah, nami bengasiyona inhloso yami ukuthi ngidayisele. Lalela, ungalokhu ngichithela isikhathi wena, yazi? Ngifuna umuntu omdayiselayo. Yabo. Hey, anginendaba naloko, ngitshele lento engifuna ukuyizwa manje ukuthi ubani lo ngqongqoshe wena omdayisisa lezi zinto lezi. Asithembe bafo ukuthi ngeke umtshene lo muntu lo. Yabona manje ngathi uzongikhulumelelwa ngejisile. Yabo nje mingabe ufiki iloya yami la angakaze ukhulume nawe uyadlala. Oh mana ngumlungisi, mlungisi. Ngicela uze la bandla kancane. Uma ngidinga usizo lakhe bandla yazi. Oh ma kodwa Nkosi yami awukwazi umbona umngane wakho? Ulwazi. Na. Ulwazi ngimgcina izolo ethi Oh ma kodwa Nkosi yami lapha akabuyanga cabanga. Yazi abantu bebemfuna kanjani? Yo ngimgcina izolo ethi uyobheka uTshovicho. Akazange abuye cabanga. Kodwa ngiyakwazi kaTshovicho. Hawu ma ima ngiqala ngiyobeka isikhwama kuqala ngizobe sengiyabuyela kuwena manje. Sisi, ngiyacela. Angalale ngisho ekhaya. Yo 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 abantu babhizi beza la ekhaya manje bayamfuna babhizi balibele befuna la mina futhi mina angisazi manje. Utshotha ingubo zabantu kwayinami usiyangitshotha la mase ngize ngamyeka mina. Eyi vele nawe mngane wakho awumkhuzi ngani? Eyi, ngiyazama umkhuzi kodwa ngisazoqhubeka ngizame. Ayikho ukuthi uzoqhubeka uzama ungakomkhuzi kwayimanje. Yazi. Eh kodwa ulwazi ave nosisi omuhle. Hawu ma ngiyabonga vele kude kangakanani ekaTshovetsha. Hayi sushaya nje leyo khona siphumule emgaqweni mase. Right, azama ukushesha-ke bandla. Phamalathi yogathi into zami madoda wamuhle sisi uhamba wedwa. Hawu ngiyabonga. Hawu sisi ngiyabonga nami. Yini nilibangise ngalapho? Siyakutshovintsho mfethu, ngiyamazi utshovintsho ukuthi mina uhlalaphi so usungajika. Mfethu yazi utshovintsho bese ngimgcina izolo cabanga mfethu befuna amaphoyisa mfethu ngizwe kuthiwa amaphoyisa amthathile cabanga. Uthi amaphoyisa? Utshovintsho angimazi. Umazi. Angimazi. Serious? Angimazi. Hayi ngiright. Hayi man. Ngizoze. Ngizomthola, uma sengimthola ngizobe sengiyakutshela-ke sithandwa sami. Hayi, alright. Ngiyakuthanda yazi. Alright. Yazi. Soxabana niyezwa? Akhuleka. Yabo mina angikwenzi mina isilima. Ugcina utholile kutsho vithi. Niyezwa? Hayi asikwenzi isilima babuhlatshwa asihambeni. Mlungisi, Mlungisi, ngicela ukulinda lapho. Mlungisi, ngiyacela. Ngiyaphuthuma, Mlungisi, buka, buka, buka phela, buka. Cela bandla, ngiyacela. Ulwazi Oh, ma ngiyacela, ngiyacela. Ha, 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 yabo nje isikhathi sokuncengana nabantu esikhathini samanje. Eyi, eyi anginaso nje. Eyi bo. Ngiyaphila unjani Sanele? Ah, ngiyaphila ngisawazi. Yebo angisakwazi. Indaba right? Ngikho right yabo. Emoyeni kodwa hayi usuzafika bengayitsheli ngazi ukuthi uzofika. Hawu nasesikolweni angisakwazi. Hlezi bengihleka abangani bami ukuthi awuzi esikolweni. Ngisabambekile kancane yabo. Kodwa hayi encane nje esizodlula nakhona. Angithi ubonile ukuthi lesibalo ngisenza kanjani? Sacela uphinde ungizamele sona. Eyi ngeke sengixaka lesibalo lesi. Sanele awukwazi phela ukusho leyo nto, awukwazi. Ungakozami ngisho nokuzama. Hayi vele kuyafana ngisifundi isifundo nani uthisha wakhona ngizwani naye nje. Awusho vele yini yakuxoshisa esikoleni? Hayi leli security lakhona nje likhulumela amasokisi mina ngisongigqoka amasokisi ngokuthi ngikondini wena mina ngizwani yena lo. Manje leyo nto iyona ezokuyekisa isikole ngenxa yaleyo nto nje Sanele. Ukuthi kuningi nje kusahlangahlangene. Sanele, khuluma nami kwenzakalani? Cha ukuthi kuningi nje yabo kusahlangahlangene yabo. Ngicela ukhulume nami, sithandwa sami. Kuningi yabo ukuthi ngisahlangahlangene kodwa ngisazokhuluma kodwa yabo kwalesikhathini manje sengicabanga nokuphelezela. Hawu. Sesaxoshwa kanjalo. Cha ukuthi ngixosha yabo ukuthi ngisahlangahlangene. Uthini pho? Uthini pho? Hayi ukuthi yabo sahlangahlangene kakhulu kodwa nje sisazobonana vele yabo. Hayi khululeka noma ngangangikhapha kulungile. Usuku lakho. Kanjani mama? Yebo, exercise lami. Hawu kwenzakalani manje? Sala ngicela exercise lami. Mama kumele ngikhiphe phela mina nje nabo. Manje ungazoshelela abafana laba la. Hayi, ngizwani mina naleyo nto le yabo. Hayi, sothini-ke? Awuyima phela. Hayi uzongangilawuli kuphela. Hey, akubamba wona. Anti yini uyayibona kumina? Hayi lo sakuthi ukukhuluma ngelinye ilanga. Ave uney'mpilo. Yabo, ngisatha into njengogwayi kanje yabo. Ungiphathele airtime. Yabona njengoba nje sengibona umuntu onjengawe nje. Usuku lami sezoluhamba ngendlela ebengifuna ukuthi lihambe ngayo. Imbali nje phela zawuqhakazisa inhliziyo. Mhlawumbe nawe sisi wami uya Facebook. Kuba Facebook ngikusesha. Angeke ngikwazi ukumnika igama lami bandla, ngixolele. Uma ngase kuqhamuka umuntu wami ezwe leyo nto la ngingasho. Ah mina ngicela ngeghost, mina ngumlungisi. Mhlawumbe awukungazi, usazongazi, ngumlungisi mina. Ngivale yonke le ndawo le. Oh, mhlawumbe ngisangalithola le gama leli. Bandla ngeke ngikwazi bhuti wami njengoba sengishilo, ngixolele. Yenzeka kanjani le nto? Yazi sisi wami mfethu. Yazi ngiyacela mfethu. Njengoba nami ngikutshela ukuthi uma ngase kuqhamuka umuntu wami la kungaba nzima kabi. Ngizocela ngeghost. Ngizocela ngeghost. Ngase ngisho ukuthi ngeze ngikwazi. Sisazokuthinta-ke ku-Facebook yazi. Ngiyakubamba wena. Manje bese kwenzakala nini manje la? Mina ngenze njani-ke ke ngoba uyena ade efuna inamba yami. Hawu. Wena nawe utheni ngalo mfana lo? Hawu. Wena nawe sekufica unaye la mfana. Ngenze njani mina ngoba ngisho ukuthi wena uyeza angahambi la. Ngenze njani? Iminithi ngile Sanele store. ngenze njani pho mina ngenze njani? Kumele ngiqale isiphongo sami ngithi angishayelwa ngoba ngijola nawe. Hayi, bekumele ukubhale Hayi bo. ukuthi ubonakala. Hayi shuthi ke kumele ungibhale. Hawu. Ngeke phela kulo ngikhuza into eyodwa. Hayi. Hawu, nami angiyicelelanga la.